Amen. Sithatha ithuba sibonge uNkulunkulu ongcwele osiphanile ithuba sidlulele phambili sibonge nasebandleni uphiwa nje leli thuba egameni likaJesu. Ngiyaxolisa ukuba lethu umuntu oyihlonipha kakhulu into yokuma phambi kwabantu. Ngiyonke ngithatha kancane futhi asiphakama bengixeleke ngohlobo olumangalisayo. Bekushaya ekhaya ebaleni manje imini umfana naphakaswati bathe beqeda abantu asiyempendle. Ngiyaxolisa kakhulu bese ngisaba ngisho ukuxhawula befundisi ngendlela ekade ngilethi. Amen. Ngixoleleni bazalwane egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Kuningi kade sizokusho kodwa sosama ukuqoqa ngoba 15 minutes ngizokuqoqa ngempela. Ngicela sifunde ihubo elijwayelekile lasiwayo sivele sifunde uMahubo 23 egameni likaJesu. So funda nje uMahubo 23 sifunde verse number 1, verse number 2, verse number 3, verse number 4 sigcine ku verse number 6 egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Sasa ukhona iBhayibheli lesu ngicela ukubhala nje isihloko lo verse number 1 sokusho basenze verse number 2. Amen. Jehova ungumanyisi wami angikweswele. Amen. Ngiyacela sibambe lo verse number 1 sokusho bese sifunda verse number 2 kuba izinto ezaziwa ngohlala phansi egameni likaJesu. Kuthiwa ukhuluma nabantu abasha bathi ngiyacela ukukhuluma nebandla lonke ngiphinde ngikhulume nabantu abasha. Ngokwesihloko esiqhabile vele athi mayefaka nje uDavide athi uJehova ungumanyisi omuhle. Uthe mayeqeda ukubona ubuhle bakhe wathi akwanele ngizomgcina ehleli bakhe. Wathi ngiyacela umane ngimenza ngokwami angabe wethu ngoba kuya ngokuthi ubone njani. Ngicela ukuphinde bazalwane phela sihlukene basihlangene lapha bona ngathi into eyodwa. Abanye sidonswa amahubo, sidonswa izingoma, sidonswe imfaniswano, sabizwa sakhulela emasontweni. Kodwa uqikelele lokuthi ungamenzi ukuthi abe ngowakho.
ungambona ngimuhle ngasekele sengiyahamba manje uzoba nenkinga ngoba akanqeni ukuthi uthandaza vela thule uzovela uthi uJehova ngekho kanti awukazi umbone muhle kuyikholwa lonke likhona emhlabeni kuphezulu ekhanda kumele kube khona into ethi uJehova muhle ukuthi noma kungenzakalani kuverse 1 but isihloko sakho engikunika sona ukuthi yena muhle bafika kulombhemu uJobe bathi thuka loNkulunkulu masufe uthi uJobe kanti siyokwamukela okuhle yini enkosini uthi nokubi siyokwamukela wayesethi uJehova uphile wathi uJehova uthathile phezulu usho kanjani ukuthi akabongwe kodwa unqwabe ingane ezikuthenga ngosuku olulodwa wathi isihloko sami simile uyayithatha noma akayithathi ingane kodwa muhle uyanginika umsebenzi noma akanginiki kodwa muhle wena ozesontweni ngoba uthola umsebenzi kodwa mhlala umsebenzi uhlala ekhaya isihloko sithi yena muhle awudekhona abazalwa ngithi ngizomemezela nje ukuthi before ukuze kungabikhona abakhokheli abaza kuwe bekubuza ukuthi mntana mkade sagcina esontweni kanti awumenzanga ukuthi abe muhle uqale wamenzo wakho ngiyagijimela ukustadisha inkonzo nikamstadishanga yena uwazi yonke impedesho wazi yonke amakubo wazi zonke izinto ungambonile muhle bekhona abazalwa kodwa nje into yokuqala nje kumele uyazi ukuthi yabo kuleli ivangeli esikhona sifelwa sithandaza sifelwa sithandaza othi kushumayele ngabe bazalwa uyabona kuleli ivangeli esikulona sihlethwa sihamba nayo but kudla ukuthi uzengobani uzengomuhle noma uzengabo babone njalo lokhu kuphumuza etempelini baze babuza ukuthi kuphumuza kanjani kanti muhle uyamkhumbula lombhalo othi uJehova muhle athi uyinqaba yami athi isiphulo zamathi ufunyanele usizo athi ngosuku lenhlupho uyabuza lombhalo bayisebhala athi noma ethule athi phendula ikhona hayi abazalwana imphendula kusho ukushikisisa uthi ukuthula kwakhe kuyimpendulo wena wazi ukuthi uphendule ngoba ekuningi kanti nempendulo yakho ukuthula kwakhe angathi ngathoni ba uthandaza ukhuphuka intaba abuye umakhelwa nathi into esayithandazela sengiyithonile ubuye wena ungaphethe lutho kanti ukuthula kwakhe kuyimpendulo noma thula kwakhe kuyimpendulo nomfowethu sifunda ngaye la uDavid ubhala ihubo ama-scholars azofakaza ubhala ihubo at the age of 17 years ubhala lento uthi ke uJehova ungumalusi wami mayesethi angiyokweswela nikhona bazalwa uyabona thina siba excited ukuthi uJehova nami ngiyokweswela ayiqale kwesweleni iqala ngokuthi unaye yini kunenkinga ukuthi ube noJesu wesonto ungenayo wakho angiphinde lo phaka kuyinkinga ngoba wena uthandaza ngathi awuthi ngishumayela khona la abaqala la uthandaza futhi bagcina nabaze bathandaza ngesonto sesingabo abanaye uJehova umalusi wabo banoJehova wethu kunoJehova wefundisa izofana zemibhalo meyisho ithi kunoJehova ovela kulinde ekamereni othi ngiphi kuthiwa kunoJehova ongakulinde ethempelini ongakulinde esontweni ongakulindi kwimike ongakulindi kwichorus ongakulindi ugqoka ijoyini uvela ekamereni mase nithi masukenile ekamereni mase nithi vala umnyango cha ungagijimeli yokuvala umnyango into yokuvala umnyango ithi angisathi ngemuntu ngidinga wena nami angisathi ngewena nabazalwane ngidinga wena nami mayisethi lolo hlobo lomthandazo uthi ungena usuke sazi ukuthi uzothi imthandazo egarantiwe imthandazo yakho bekhona manje ubuze sinawo ukuthi unaye yini umalusi bonke abaswelayo yingoba banaye kodwa banaye abasweli
Asibayeni bazaba. Nangethi angiyokweswela. Uvela uDavid wakhuluma into engekho. Uyabona ke esho uDavid ayikho. Yini lento ayisho uDavid? uDavid ukhuphuka ehlanu uyolusa. Uma uyolusa kaIsrael ubaba ubema endaweni ephezulu akugadele izimvu. Wena ugade izimvu zikababa. Bekuthi umizulu lihloma kubaba oshoyo. Ukuthi iqoqe izimvu liyahloma izulu uhambe. Uma kuqhamuka ibhele noma kuqhamuka isilwane esiyingozi sizothatha izimvu ubaba ubebona kuqala ethi iqoqe izimvu nasi isilwane esiyingozi. uDavid uthi ngelinye ilanga qhamuka ibhele uthi uyabheka entabeni akekho ubaba. Yingakho mayisebhala ethi ngiphakamisela amehlane entabeni. Engiyamuza mayisebhala mayisethi usizo lami luvelaphi ngoba la ngilindele khona usiza lokho. Okusukuthi uDavid usehlala ubaba akekho kodwa simuza uDavid ethi ngiyakweswela kodwa eswela ubaba. uDavid uswela abafowabo kodwa uthi ngiyakweswela. Uthembele bayifunda ivesi uDavid ethiwa ngathatha ukudla hambisela abafowabo kodwa kaze kuthiwa abafowabo bathatha ukudla bahambisela uDavid kodwa sibuza uDavid ethi ngiyakweswela. Ukhuluma ngani David? Abanginiswa nabazalwane. Amen. uDavid ubeyiphilela yedwa kungekho umsizayo. Noma eyogoda uDavid wafika egqoka amadadla nokubulongwe abafowabo bangena begqoka amasuti. Akanazo ngisho impahla uDavid kodwa sibuze ethi uDavid uJehova ukumaniswa athi ngiyakweswela. Usho kanjani ukuthi akweswela uswele? Uthi uDavid uthi nginginaye ngiphelele. Awanikiza bazalwane. Akazi ukuthi nginabo ngoba nginomsebenzi. Uthi umsebenzi noma ungekho bakhona yena ngiphelele. Mase lichaza kahle lesingisi awu sengisanele uthumile isikhosi yamawe. Mase lichaza kahle lesingisi lichaza lithi the Lord is my shepherd. Mase lithi I shall not want. Sike safunda thina esikoleni ke sathi ukuthi kancane. Esikoleni khona into ethiwa ama need. Mase kuba khona ama wants. Ama needs ilezi into ongekwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Lezi ekuthiwa ama wants ilezi ongaphila ngaphandle kwazo. Uthi uDavid I shall not want. Ngoba ezulwini into yakhona kuNkulunkulu uqala ngama needs agcine ngama wants. Uthi yabona wongekwazi ukuphila ngaphandle kwakho uJehova vele usengenzele. Uthi akunaso isikhathi sokufuna izinto uJehova nginaye. Nginawo umsebenzi uJehova nginaye ingcebo. Hayi uthi uDavid akufuna ukuba umsebenzi ufuna ukuba umnikazi womsebenzi. Uthi uDavid ufuna ukuba ingcebo uthi ufuna ukuba umnikazi wengcebo. Nikhona nje bazalwane. Amen. Mayethi uDavid angiyokweswela uchaza ukuthi akuyona imvu ehamba iyobheka indlela kodwa umalusi. Ayikazi imvu bafundisi yahamba yathi ngiyobheka la ngiyosha khona. Uthi kodwa umalusi obheka indlela la imvu izodlela khona. Uthi uDavid angiyokweswela ngoba mina ngibambele kaIsrayeli umalusi uhamba ngaphambili imvu ilandele ngemuva. Zahlabelela izizalwane zakudala ngangithanda le ngoma zithi la ebolela khona zithi bomsawakhe ngomlandeli isatha ukuthi ngingasweli ukuthi akalaza amadlelo. uyogcina empilweni usugijimisa osugadede ngoba uyizama ngayo indlela. Uthi chumayeleke namhlanje uyogcina usumsizi ushaya ama boyfriend awu2
uthi ngibhekele nje uyena ozovela asondeza. Futhi ngeke ngizomxoshwa. Ufunda uvesi number 2 ngisheshe ngiphethe bese ngixoshwa. Ayikulalisa emadlelo aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Wafela wakhuluma isimanga ukuthi afethe 70 years old. Wathi uyangilalisa emadlelo aluhlaza. Uyabona bathi uyangilalisa emadlelo aluhlaza ukhuluma ngezinto ezimbili. Zimbili izinto ezitholakala emadlelo aluhlaza. Kutholakala ubungozi. Kuvela ubungozi. Uthi uDavid ebungozini uvela lethu ubuthongo. Babili bathatha kabizwa ebungozini bavela lethu ubuthongo. Uzosebuza bona hawe wema uyiswile into yakhe ngikakide ebusuku uthi akuzwanga lutho uvela lethu ubuthongo. Bathi izobuzama sebekhwifile bathi kuyaphuma sibantu bathumela ibhobo ngesikhathi bathumela ibhobo uthi uDavid nje uvela lethu ubuthongo. Ngizwa nomthizwa mina lithi iBhayibheli umkhumbi wazamazama lithi abafundi bathatha izinto bayikhipha ngaphandle lithi ekugcineni babuyela kuyo bathi wathula sifa uJesu bayafa kodwa ayibulela sino nohlobo njalo angifuna ukuthi izinto iphetha bephuza amaphilisi omnala thina sivele sinande kakhulu phakathi kweyinkinga andikizwa bakho when you're stress depression uthatha into uyihlelele kanti ushoda ngoJehova ozomlethela ubuthongo vele uyilalela bekhethile uvele uyilalela behlabile vele uyilalela bekhatu vele uyilalela uphela umsebenzi avela lethu ubuthongo vele uyilalela. Hayi mina bangilethile nje mina bangibulele mina thatha imithishu bangilethile bakade ngimthemba koze phela amathishu uthi nguJehova bathi bekhethile uthi kuhle moya wami ungenemphendile ulale zwi. Khona tabazana Tshela yona athi ngoba ngikho ngiyobona kusasa akezona nake sozona ngathi uphethwe isangazi ngathi uphethwe isangazi kanti ngidliwa izinkinga kanti khona uhlobo oluphika oluthi phakathi kwenkinga nje vele lulalela uthi uDavid njalo kade ngilwa nephele mina ebusuku vele ngilalela uthi kade ngilwa nenkonyama ngivele ngilalela uthi baba engibiza ngedodana yesihlahla ekumele ngathi yamzonda ubaba vele ngimthande kakhulu vele ngilale ebusuku. Hallelujah. Into esibili esitholayo lapha endleleni emadlelo ahlaza sivele sithola ukudla. Uthi uDavid ke la kumele ngidle khona uthi ngivele ngilala. Wangene wephu wavele wayilalela. Selideke uthi uDavid kunjalo. Uthi akona konke amadlelo enginikwa wona ukuthi ngiwadle. Uthi amanye amadlelo noma engadekwa ngivele ngilala. Angicela ungayiphakamele ngicela ukuyikhuluma kahle. Akubona wonke amadlelo unikwa wona ekumele uwadle. Amanye amadlelo kumele uvele nje. Uthi uDavid vele kuphunywa ekseni sebethi hawu ubonile rasisi ubebuka kanjani uthi avela ngibonile. Yes. Ubonile rasisi uthi yakufenza uvele uthi muphi yena kuthiwa lo kade idark ehleli ngaka left uvele udumela kakhulu uthi ngalesikhathi befuna ukumdinqa ngivele ngibe nothongo. Manje wena ulali ingakho uzongena uhamba ungena uzongena ethuneni ngoba unawo uthongo. Awunikhala tabazalwa. Amen. uNkulunkulu engakuthumela awathi ngishumayele ngivele ngishumayele ngoba anginayo